Silethe la kaKhanyile ngenhloso yokuthi uzovusa umuzi. Sikulethile ngenhloso yokuthi uzobuyidunga umuzi. Njengoba usula ekhaya, igama engalisho uthole u-Andiswa athi sekulungile umkhwenyana ubonile ukuthi uyamthola umntwana. Omunye umntwana ngathola usukaKhanyile. Namhlanje ngicela amathongo kaNdlovu ayembathe le nkulumo engayisho afike udadewethu la ekhaya azovusa umuzi athole umntwana okukhomba ukuthi angikusho angikusho ngoba ngithi umntwana ngifisa ukutholisa amakhanyile angaqhubeki nokuthola abantwana ekhaya singalwazi uhambo lwakhe nomkhwenyana ukuthi uyophila.